ube nakho ukuthi ngimbambe ey'ntweni echitha. Okay. Yes, benginakho ukumbamba kodwa ngoba nakho ngumuntu wesifazane ngayalwa ekhaya ukuthi nje izinto zakwakho uhlala phezu kwazo. Yes. Bengihlezi ngimbambatha okuze kwangikhipha kakhulu bhuti ukuthi umithise u-anti lo sizayo ekhaya endlini. Shwela Nkosi. So ngamanye amazwi wena ubusunamakhosikazi awuthula ekhaya. Unonkosikazi onkosikazi wakho uphinde ube nonkosikazi owu-anti. Hey, noma ngingathanda ukuyivuma le kodwa kusho ukuthi into efana naleyo phela ngizosho kanjalo. Yo! Ngeke ngikwazi. Abayikhuliselele hayi la endlini yami. Cha ngeke phela Nkosi. Ngeke ngikwazi kahle Nkosi. Endlini kuzoba khona ezami. Le bazobona ukuthi benze njani. Cha phela Nkosikazi athi njengoba sishadile nje wena uyimina. Angihlangani ngale ngane. Baba angihlangani nale ngane. Hayi ngeke lisa umoya Nkosikazi. Mphemba. Angikwazi ukukhulisela ingane entabeni ikhaya likhona. Angikwazi kanjalo Nkosikazi. Ungifunza yona ke manje baba lengane. Angiqondile ukufunza kodwa phela Nkosikazi nawe amaphutha siyawenza ngoba ingane nje kuyela ekhaya kwaNtuli ayikhulele kwaNtuli phansi kophahla kwaNtuli phansi kwemithetho yakwaNtuli. Okusho ukuthi baba ngasabuya mina kwami wena buyisa uma wengane yakho nengane asenze njalo. Cha ingane ayingene kuyo yonke le. Enhla nasezansi sizwe sikaphunga noMageba eNingizimu Afrika yonkana siyacela ukubingelela mbukelo wami omuhle lokubingelelayo baba uSokhulu Mthiyane Zondo Sikhangane ingcweti yomsebenzi. Sibingelele nje abangani bethu bafowethu eindaweni zonke la sifinyelela khona. Sibonile bafowethu ukuthi phesheya sesiphakathi, eRussia siphakathi, siyabingelela kakhulu. United Kingdom siyabingelela kakhulu. eSwazini siyanithanda mbamba. eZimbabwe bafowethu siyanibingelela kakhulu. Sithi nje Zwirise yibobobo, kwabadala sithi Makhanzi Mose, sithi Ndakuda Kahuru. Siyanithanda bafowethu kakhulu. Uhlelo ngabuyelani emendweni. Kanti ke bafowethu namhlanje sinodadewethu ozosithatha nje asibeke esithombeni sokuthi yena yini into edala ukuthi adecide ukushiya umendo wakhe abuyele ekhaya. Khumbula ke ngwana asingachemi anofira mumbereko. Uza kuchema udadewethu siza ukuthi yini eyambuyisela ekhaya. Seswami sawubona uyaphila? Ngiyaphila bhuti njani wena? Siyaphila kakhulu. Ngiyacela nje ubingelela ababukeli beBlack Life TV. Sanibona babukela emakhaya. Yeah, ubani igama seswami nesibongo usuka kuphi nendawo? Uzandile Ntuli, ngisuka eMlazi. Mphemba. Yeah. Okay, isibongo sasekhaya kini kaba? Ugokhoma. Igokhoma. Yep. Okay. Ushade nini seswami? Ngishade ngo-2020. Okay. Yes, seno-6 years ngishadile. Okay. Yes. Okay. Ninabo abantwana nobaba? Yebo sinabo babili. Yep. Okay. Yeah. Ubaba benabantwana before nishade or? Ubenganabo. Ubenganabo. Okay. So dadewethu iwu6 nje iminyaka kuphela ushadile. Yini into edala ukuthi uthathe impahla zakho ugoduke nini? Kwenzakaleni? Angazi ngingayiqala phi ibhodi le ndaba. Kodwa ke ngiqala ekuqaleni. Sesinesikhathi sinobaba sekhaya sishadile u6 years besihlala nezingane zethu sobabili. Okay. Zombili. Indaba iqala lapho. Iqala ekuthenini ngoba isikhathi esiningi ubaba uyasebenza nami ngiyasebenza. Ngase saba nomqondo ukuthi asibe no-anti ozosiza endlini. Yes. Okay, mesimthola ke u-anti ozosiza endlini owasentshanga. Okay. Ubejwayele ukuhamba isikhathi esiningi behamba mekuphela inyanga. Okay. Ubaba wasekhaya ubenakho ukwenza izinto. Ngizothini ubenakho ukuthi ngimbambe ey'ntweni echitha. Okay. Yes, benginakho ukumbamba kodwa ngoba nakho ngumuntu wesifazane ngayalwa ekhaya ukuthi nje izinto zakwakho uhlala phezu kwazo. Yes. Bengihlezi
ngimbambatha okuze kwangikhipha kakhulu bhuti ukuthi umithise u-anti lo sizayo ekhaya endlini. Shwela Nkosi. Shu. Yo. Uthola kanjani wena sisi wami ukuthi usekhulelise u-anti onisizayo ekhaya? Bhuti yabo nje mase kufika isikhathi sokuthi into nje iveze, iyayiveza. Ngibamba ulele, umelele ifoni ikhale. Uma ikhale, Yo. ngiqale ngiyibone ibhala u-anti nginganaki. Mase kuphinde kungena imessage ku-WhatsApp. Yeah. Mase ngithi ake ngivule le phone ngingene ku-WhatsApp. Yeah. Mengithi ngiyangena ku-WhatsApp, ayibo inamba ibhaliwe anti. Yeah. Ngibone isithombe. I-profile page. Yes, u-anti. Yo. Mase ngibona isithombe asendo u-anti. Usende isithombe sokuthi iscan uphuma kudokotela utshengisa ubaba wengane yakhe nje ukuthi ngiphuma uzuyasho ngenzansi ngiphuma ku-scan nayi ingane yethu. Mengithi ngiyabheka ipic u-anti lo osizayo la endlini. Isebusuku lapho ngoba phela ulele ubaba. Yes. Wenze njani uma ubona le message? Bhuti yabonga lelalanga ngisho ubuthongo zange behle. Ngamvusa ngambuza waphika. Shu. Lapho ufakazi uphethe phela nansi evidence. Uma umvezela yona uthini? Uthi sokhuluma ekseni. Lapho kumina ubuthongo abusehli. Shwele Nkosi yami. Yo. Imake sisiwami ibehavior kababa before nishade ibe umuntu kanjani? Be umuntu vele osithanda isifazane? Angazi kuvele kwenzakalani kubaba ngoba ube umuntu oright. Ube umuntu oright. Angazi kwenzakalani. Angazi ukuthi yini le vele amenza waxekelwa isimilo kanje angazi. Then manishada ngo-2020 uveze ukuthi ubaba ube umuntu oseqala esethanda isifazane. Yes. Uqale nini lokho kwenzeka? Mhlawumbe emva kwesikhathi singanani nishadile? Mhlawumbe emva kweminyaka emibili nobe emithathu ila iqale khona ukushintsha. Ngilami sengibona ukuthi akuyona le ndoda le yami engiyaziyo. Shu. U-anti ke ibehavior yakhe toward wena ibinjani? U-anti ubehlala la ngithi ekhaya kuwena. Uma uvuka ekseni ithini into? Sihlale sobathathu. Ubaba useshilo vele ukuthi u-anti iqiniso lele ngilibonayo. Olibonayo. Yes. Mase ngibiza no-anti. No-anti u-anti vele nje bese esenalokho mina. Yes. Esengnomna kwethu vele la endlini mina. Ngokubona nje u-anti nje obesenalokho. Okay, sihlale phansi sikhuluma indaba bavume bobabili. Kuthi hayi kwenzeka iphutha. Yo. Shu. Bathi kwenzeka iphutha bathandana. Ngokusho kwabo kumina bathi kwenzeka iphutha. Abazange bachaza bathi nje kwaba iphutha kwaba nje kanye. Yeah. Kodwa ukubona kwami ngibone ngazuthi bekuvele kuthandwana la. Bekuvele kuthandwana. Yebo. Yo. So ngalolu suku wathatha impahla zakho wagodu. Ngaphinde ekhaya lami. Ithini ke inkosi manje le ekhulelisile usuhamba ithini kuwena? Uyancenga phela. Yeah. Senda ama message uyafika ekhaya uyafona uthi ufuna silungise izinto. Uyancenga. Uthi kube yiphutha. Yo, ngiyakuzwa seswami manje enhlizweni yakho wena inonayo. Uyayibona nilungisa izinto nobaba. Upho anti njengamanje kwenzakalani njengamanje? Ngoba umnyeni wami ngiyamthanda kakhulu. Mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi ngizobhodla ngiqhubeke nomnyeni wami. U-anti uma ngizwa usethuthile imithwalo wahamba. Uma ngizwa. Alright. No kulungile siswami ngoba uthi enhlizweni yakho ubaba wakho uyamthanda. Kusho ukuthi ngamanye amazwi imisela ukumnikeza indlebe akhulume nawe.
Yebo, ngiyimisela ukumlalela. Yebo. Okay. No, ake siye kubaba mhlambe siyothola sisiwami ukuthi kuze kwafinyelela esinqumeni sokuthi alale nomuntu onisizayo ekhaya kwakwenze njani. Mhlambe kodwa before sekubaba ngicela nje unginikeze le background encane. Ubani owafika no-aunt ekhaya? U-aunt nihlobene naye okanye umuntu nje namthola namqasha okanye mhlawumbe uhlobene kwenzakalani lapho? U-anti angihlobene naye, nganikwa umunye usisi esebenza naye, ngamtshela ukuthi ngifuna u-anti. Wathi ukhona u-anti amaziyo owasentshanga. Okay. Wasenginika inamba sase siyaxhumana no-anti, u-anti wasiyafika-ke esize ukuzosisiza. No, kuyazwakala kakhulu sisiwami uqedile ungethola. Nombukelo wami omuhle udaba liyashisa kakhulu. Sifisa ukuyothola ubaba manje akasichazele ukuthi uze wafinyelela esinqumeni sokuthi angene embedeni nomuntu obasizayo ekhaya bekwenze njani. Sizoya nje sizoshintsha nje ezitolo siyophuza amanzi then umama owecebo uzobe sehlala nobaba ambeke esithombeni ukuthi kwenzakalani agcine seyithola enqunu nomuntu obasizayo ekhaya. Siyabingelela babukeli be-Black Life TV. Uyena-ke umama owecebo sokhulu. We are back at it again nohlelo oluthi ngabuyelani emendweni. Alright, so today sinobhuti wethu e-studio namhlanje esizomwelcome ebese esibeka odabeni ukuthi yena ucabanga ukuthi yini eyaqeda umshado wakhe. Akukho kokunye sikwenza abafethu, siyalalela, sihlaziye ebese siqhamuka nesisombululo. Bhuti wami siyakubingelela, siyakwamukela nenjani? Yebo, sibingelele. Ubhuti angasipha igama, isibongo, uhlalaphi? Igama lami mina uMzwandile ngwaKwaNtuli, ngihlala eMlazi. Okay. Baba uMphemba, mocabanga ngokwakho, yini eqeda umshado wakho? Kwaba nenkinga nje zagcina sekuholela ekutheni umshado wami ugcina usushabalala. Engingakusho nje kahle kahle ngasho ukuthi ngakhona lapho engenza khona iphutha. Yebo, naye kumama wakwami ubewumuntu obengasangiphethe kahle. Mangithi ongangiphethe kahle hayi ukuthi mhlambe bengihlukumeza cha. Kodwa imfanelo zokuba indoda nje kuyena bengasayitholi kahle. Yeah. Yebo, kodwa ke ngibone nje sekuhamba isikhathi ukuthi kwangafanele ukuba mhlambe nami ngigcine sengenza izinto maybe eceleni. Okay, Baba uMphemba asime kancane ngokungafanele. Asiqale la ukuthi isigaxa, mina ngicela ungiphi isigaxa nje okuyisona esenza ukuthi umama apakishe umthwalo aphindele emumva. Yebo, okusho ukuthi ke thina emshadweni wethu besinesikhashana nje sishadile, sinengane ezimbili. Right. Yebo. Ngenxa yomsebenzi ke sinomama wami ke kwenza ukuthi mhlawumbe izingane igcine ngasakade kahle nezinto zasendlini ngenziwe mhlawumbe ngifana nokuhlinza. Yes. Umama kwase eza neqhinga ke lokuthi akube khona umuntu ozosisiza. Umuntu awusethu uAnti wasendlini. Okay. Yana ngempela ke wamfuna kwamthola ke engazi ukuthi wamthola kanjani kodwa ke nje uyena kafika naye. Okay. Yebo. Ekuhambeni kwesikhathi ke kwagcina ke mhlawumbe ke mina ke okungelula kodwa ke nje ke ngagcina sengembatha naye kuAnti. U-Anti lo sizayo. Yebo. How? Angigcinanga ke lapho ke ngoba kwagcina sekuvela unyosha ekhaya okuyilokho impela kwenza ukuthi umama agcine Mana. U-Anti wafika wasiza ekhaya. Yebo. Wagcina sesiza nomama. Yebo, ngizosho kanjalo. Manje umama wayeseyayibamba le ndaba yangiyosha ekhaya. Uthola kanjani umama ukuthi uAnti useyithwele? Umama mina wangivusa ebusuku ngilele. Ngokwakhe uthi yena ubone efonini hayi nami vele ngabona efonini kodwa nje ngingazi noma esikhona esevele kusola ngoba phela abantu besifazane behlezi bo detective ngeke ngazi. Mana ke. Nansi ke mina into engifisa ukuyazi ukuthi uAnti uhlala khona la ekhaya. Yebo, uAnti hlala naye la ekhaya. Umuntu obuye ehambe eyovakasha ekhaya kodwa nje isikhathi esiningi ulama most of the time. Yebo. So ngamanye amazwi wena ubusunamakhosikazi awuthula ekhaya.
unonkosikazi onkosikazi wakho uphinde ube nonkosikazi o-anti. Ey noma ngingathanda ukuyivuma le kodwa kusho ukuthi into efana naleyo phela ngizosho kanjalo. Yo! Hayi. Right. So now umama mase sebambile ke efonini. Useyak-approacha ke myeni wami, this is it. What do you say? Noma kwaba nzima ukuthi ngivume futhi kwaba nzima ukuthi ngiphike ngoba phela into nansi ikhona iyabu. Ufakazi uphethe, yes. Ngenxa ukuthi ke phela ngifuni ukuthi ngivume ke ngokuphelele. Lapho phela agcina sethatha ikhwama khona ukuthi uyahamba ubuyele ekhaya uyoshiya umoya. Kodwa nje ke into eyenzeka khona kwaba nami ngalibona iphutha lami ke ngapha sengizama ukumncenga kumama wami. U-anti uphi ke manje? Naye phela wahlalisa phansi ngakusasa ekuseni ngoba abamba nje ebusuku silele. I-right. Kwaba kwalendwa nje kwathi ukusa nje sasibamba i-meeting ke nawo u-anti ke. Eshoot nayo u-anti wagcina eseyivuma angazi ngwanayo ngoba phela thina sasifihlile mina naye. Wagcina eseyivuma ke nayo ukuthi hayi khona kwenzekile. Right. So since umama ehambile usalile wena naqhubeka nahlala no-anti la ekhaya kwenzakaleni sengifisa ukuzwa ukuthi ubudlelwane bakho no-anti ke njengamanje ngoba phela she's no longer just u-anti usewuma wengane yakho ithini into lapho? Cha angikwazanga ukuthi ngihlale nawo anti ngoba phela unayo ungomunye wesizathu esenza ukuthi umendo wami nomshado wami ugcine usuphela. Kwaphoqa ukuthi hayi akake hambe naye ngasekhaya. Ukuze nami ngikwazi ukuthi ngilungise izinto zomshado wami engekho yena. Okay, ingane isizaliwe manje? Ingane leka anti. Leka anti, yes. Hayi no ekakazalwa. Ayikakazalwa. Yeah. Okay. So uyak-update manje u-anti ukuthi kwenzakalani ke pregnancy, isakhona i-communication phakathi kwakho naye? Yebo yona ikhona kodwa nje noma ingeyinhle kahle. Noma ingeyinhle kube uyena nje okuyibhale kodwa nje hayi okwamanje mina ngisabhekana nalezi inkinga nje. Yena nje ngisambeka eceleni kakhulu yena. U-anti ungakanani ngokweminyaka Hlasimpe nje? Is she around about age kamama, muncane kunomama, usethi ukukhula kunomama? Hayi mncane kunomama. Umuncane kunomama. Okay. All right. No, Baba uMphemba isicelo sakho siyezwakala. So namhlanje okusenhlizweni yakho ikona bekuyikuphi? Mina ongibe ngufisa nje nokusemqondweni nami ukuthi ke ngizama ukubuyisana nomama wakwami siqale phansi. Yebo khona kulenzeka iphutha lele ngalenza. Kodwa nje umngami phela egcineni kunakho konke. Ikona engufisa ukuthi ke ngimbuyise ekhaya siqale phansi. Wamkhiphela inkomo Mpemba. Ngamkhiphela inkomo. Wasebenza kanzima. Yebo ngeke ngikwazi ukulahlekelwa kuyena kalula kanje. Yo, hayi ke isigaxa ke sisizwile babukeli beBlack Life TV. Baba uMphemba uyakhala amanzi angenile endlini, umama ugodukile, kuningi amawishiwishi kuyale. But right now yisosishelele etolo sibuye nengcodi yomsebenzi naye umama uNtuli. Siza ukuthi ke yona indlovukazi yakoMphemba ithini ngalolu daba. Is she willing to mend fences abuyele emzini wakhe or what? Asiyeni ngakhona. Mukelo wami omuhle bake bathi ke bafowethu awuthola into oyifunayo ngokufuna into oyifunayo ngafuna into oyifunayo ungayithola into oyifunayo uziwenza into ongayifuni ukuzithola into oyifunayo. Abaphathi bethu ke bafowethu bezimpande zama-Afrika bakulethele into kungenze ukuthi awuyifuni kodwa ngakusiza mhlawumbe ukuthi uthole into oyifunayo ngayo. Mhla ka-27 September bathi basiyisa emanzini. Yes. So for more info you can contact the details below. Kumahala bafethu kumahala. Into nje edingakalayo on your side imali ye-transport u-200 rand. Yes. So uyogezwa kuzuthola into oyifunayo. Namba sokhulesha ethi uzithola into oyifunayo kufanele wenze into ongayifuni kuzithola into oyifunayo. So ke ulungisa 200 rand we-transport and then bese ke uthintana nabo abaphathi ukuthi bakise emanzini bayokususa zonke inkinga zakho. Ugeza kumahala. Ugeza kumahala. Hayi ke siyabonga kakhulu. Ngale kwalokho ke kodwa sinomndeni. Mama owecebo ngisuke sekinamandla mase ngihamba nawe mama. Sine family yakwaNtuli. Owesokhulu uyabona namhlanje mfethu. Nkosi yami.
ngibambe ongezansi kuze kube manje. ukuba ukhona ngehla kabe ngiyambala. Hayi cha bandla. Nombukelo wami omuhle uluzwile udaba from umama uNtuli waluza udaba from ubaba uNtuli. Kodwa ke mama ngiyafisa ke ubaba ekhona ubaba uNtuli ela. Ke umama uNtuli asibeke esithombeni akukhuluma inhliziyo yakhe kubaba asitshele nje ukuthi kwenzakalani Akhiphe ingonyululo. akhiphe lokho okungaphakathi ekhona ubaba wakwakho sikhona nathi mama uMphemba cela ukukuneza ithuba sisi. Ngiyabonga bhuti. Sawubona baba uNtuli. Yebo nkosikazi. Ngiyaphila baba. Siyaphila. Sila namhlanje sizokhuluma ngalokho kwangikhipha endlini. Yebo. Uyazi baba into wayenza ngize ngiphume endlini ukuthi kwenzakalani. Oh, kwenzakalani kamngani? Ubaba Noma usekhohliwe. kuphi ongakaze kwenzeka? Ubaba usekhohliwe ngingamkhumbuza. Baba lokho enakwenzani no-aunty ikona kwangikhipha endlini. Okay, ya ngiyakwazi lokho anguphiki. Futhi ke ngazama into ukukhuluma nawe nkosikazi ukuthi isiphi isizathu esigcina siholela lapho. Wathi konje isiphi baba isase sakwenza wenza konke lokho wakwenza kumina. Okay, phela ukhumbule emngama ukuthi njengoba nje ngakhipha inkomo kababa ngithi ngiyolanda umakoti. Ngangiyolanda umakoti hayi ukuthi ngangiyolanda umuntu ozophenduka intombazane noma ingane yala ekhaya. Wena into ebusuyenza kamumva nje. Wena busuvela uhambe siye emsebenzini sonke siyabuya. La kufanele khona sithole isikhathi sethu la ngempela sona. Wena uyahamba. Uhamba nabangani. Okungidida kakhulu ukuthi kuza kanjani ukuthi wena uzwane nabantu abangekho emshadweni wena ushadile. Ngoba phela siyazi sonke ukuthi inyoni zohlobo lodwa zindiza ndawonye. Usemshadweni ushadile wena futhi ubhekene nomuzi wakho kodwa wena ukwazi ukuthi uhambe nabangani ngama weekend. Kodwa baba bengicela kuwena uvuma nje ubukeka futhi umuntu onganankinga. Bengenankinga impela futhi bengivuma ngoba phela nami bengifuse ukuthi ke nawe uyijabulisa ngendlela oyijabulisa ngayo. Kodwa ke wena ke ubusukhohliwe phela ukuthi wena unkosikazi la uyontombazane la. Wena manje busukwenza sowentombazane. Ngiyashaka. Hayi iyangishaqa lena. Ngoba ubaba ubevuma kahle engenankinga. So ubaba mekhuluma ngokuthi ubuhlezi uhamba mama. Can you just elaborate ukuthi ukuhamba kwakho be go on what terms? Besihamba nabangani, mhlambe sihamba siyaskipha, Right. sihambe mhlambe ngomgqibelo emini, sibuye ebusuku, noba mhlambe sishawa umoya, sihambe sobukha nabangani weekend. Okay. Ngicela futhi kubaba, ubaba enganankinga. Enganankinga nalokho. And it never just clicked your mind ukuthi hey uma ngihambile kungenzeka mhlawumbe. Benginganakho lokho. Benginganakho nje sisilokho ukuthi Bomthembu, bengimthemba noba bezikhona izinto abezenza kodwa bengingamcabangeli kanti. Yebo kodwa ke nayo nkosikazi kwenza iphutha phela kwazi ukuthi wonke ama weekend amakhulu aziwa wena ekubeni uganile futhi wazi kahle ukuthi ke phakathi nensuku suke singazinaso isikhathi esanele. Wena ngokwakho kanti wena wayala kanjani ekhaya wena yini waye nophuma nje kini kwathi kwani kanti ekhaya. Oh baba lento Fine, isengamanje sekunje imina baba. Ilokho ufuna ukusho. Awuzibuze ukubani wawukhona kwakuzokwenzeka lokho. Okusho ukuthi noba ngangikhona ubaba ayizokwenza ngoba shuthi kuyacaca ukuthi uzipha kuyehla. Cha anginjalo nkosikazi anginjalo. Angiphiki angisho ukuthi kodwa nje anginjalo wena nje into iphutha elenzeka. Kushuthi nje mina kahlahle mina umuntu waba nephutha leso kwasekuqaleni ukuthi nguvumele ukuthi ke uhambe mina ngangithi mhlawumbe ngenza ukuthi umkami ejabule. Okusho ukuthi wena baba ukuhamba kwami wathola ithuba. Cha hayi ukuthi ngathola ithuba. Kwenzeka kwangaqondile nami ke yayibo angisho ukuthi ke nami ngangirathi ngalokho engakwenza kodwa ngangaqondile ukuthi kwenzeka kanjalo. Kwenzeka but kodwa nawe ke umkami into wayenza njalo wena mawuhamba njalo. Yonke ama weekend nje wena kodwa uyazi kahle ukuthi bani nensuku so singekho futhi isikhathi esanele ukuthi sibe ndawonye. Kodwa baba ukuba ungafuni ungasho ukuthi mngami wo sekwanele. Mina ngangibona kukuhle konke. Yeah.
khona yebo khona vele ngangakunqabela ngoba nami ngangibona ukuthi ukwehlisa isikhathi ngangibuye ngingathandi kodwa futhi ukwehlisa isikhathi ngenzela ukuthi nami ngangibe nalokho ukuthi-ke uma ngabe nginqaba mhlawumbe uzogcina uphatheka kabi inhloso yami phela ngangingathandi ukuthi ugcine usuphatheka kabi. Kungenzeka yini ukuthi mhlampe ubaba wayevuma ukuthi umama ahambe ukuze uzokwazi ukuthola i-chance no-anti? Yeah. Mhlampe kwakuyindlela yakho yokuthi umkhiphe endlini ukuthi hamba kakhulu juba lami ukuze sizosala thina. Ayi angivumelani naleyo ngani na ngoba phela wayevele ehamba nje kungakenzeki lutho phakathi kwami no-anti kodwa wayevele ehamba futhi ngakaze nginqabe. Yebo khona mhlampe-ke bengaze ngiyibone kanjalo njengokusho kodwa sengithi ngiyabheka bekukhona na ukuthi hhayi besisala kuba nespace sokuthi mayesengekho nokhona okungekho kuhleke lokho. Thola ithuba. Yebo okungekho kuhleke lokho ukuthi njengendoda uganile ugcine usugxekelwa yibhulu ikakhulukazi umuntu osizayo endlini unomkhosikazi nje. Mphemba ngicela ukubuza la Nkosi yami ukuthi uthi benithola isikhathi uma umama ehambile. Lokho kusho ukuthi singaqinisekisa ekutheni u-anti anilalanga kanye naye. Benithandana no-anti kusho ukuthi. Cha hayi angivumelani nalokho besingathandani no-anti. Mina nje bengithandana naye unkosikazi umama wasendlini. Kwenzeka nje mhlambe kwaba kabini noma kwaba kathathu ukuthi sigcine simbatha no-anti hhayi ukuthi besisothandweni cha akaze sithandane no-anti. Kangangokuthi ngoba kwathi noma unkosikazi esehamba naye ngakhetha ukuthi u-anti akahambe manje uyangibhidlizela. Yize noma-ke nami ngibe nesandla ekutheni umuzi wami ugcine usufa kodwa-ke nje-ke naye u-anti hhayi ngagcina ukuthi akahambe eye ngasekhaya. Hhayi ngoba kuba mhlawumbe sithandana naye phela bengizothi akahlale engahambi. Mama, nangobaba uyachaza ukuthi kube kabili noma kathathu. Phansi kophahla lwethu. Ngibuye ngime Ya, naye kodwa futhi phela nami nawe embhedeni. nkosikazi nawe ubungabe Angitshela phika. ukuthi uyangithanda. Bubuye ngabikho nawe mama wengane ngoba phela nawe bubuye uhambe. Baba njalo. musu lokucasha ngalokho. Musu lokucasha ngalokho. Musu lokucasha ngalokho. Unabangani? Abangani abangaganile. Uhamba ama-weekend. Angazi mina kusuke kwenzakalani lapha esonweni yakho. Ubungakhulumi baba ngalokho. Ubungakhulumi. Kufanele Bungakazi ngithini? ungikhuze Kufanele ngabangani. wena njengomakoti wena-ke njengonkosikazi ikuphi wena ufaka ngokwakho nje ngicela kufake kwenzeke kanjani. Mina njalo mina angisakwazi mina ukudla okuphekwa uwena la ekhaya. U-anti ophekayo, u-anti owashayo. Kanti wena njengomkami ukuphi ofanele ungenzele khona mina la ekhaya njengonkosikazi. Ngoba phela mina ngizama ngakho konke ukwenza ukuthi bena njengendoda kuwena ngikwenza ukuthi ube yindoda kuwena kuwe la nasey'nganeni. Wena-ke ikuphi okwenzayo-ke la kumina. Bengizama nami baba mengikhona endlini. Ikuphi ukuzama? Bengizama lapha nalapha. U-anti ade enza izinto zasendlini. Akuwena kodwa wenza endlini. Bengimsiza kodwa nami ngesinye isikhathi uma ngikhona endlini. Bengimsiza. Wena baba usukhuluma ngazuthi nje bengivele ngivuke ekuseni ngihambe nabangani. Cha, bengimsiza. Angisho ukuthi bovuka ekuseni kodwa okukhulu kunakho konke wena ubuhamba. Asanasotheni isikhathi asisakwazi nokuvakashisa iy'ngane siphume ney'ngane awukho. Ngiphathi nensuku uyazi ukuthi sixinwe imisebenzi ney'ngane zesikoleni. Iy'ngane nje mina zazi ukuthi ubaba ilo wena nje kahlahle usukuthi siswazi nje. Kahlahle umuntu osomama ulo anti phela manje ey'nganeni. Uyaziwashela uyayiphekela wenzela yonke into. Wena angaze ngikubone nje wenzela iy'ngane izinto. Ukhona kodwa unkosikazi. Okusho ukuthi baba kuze kwaphuma le ngane ingenxa yami. Cha ngisho ukuthi ngenxa yakho. Angisho ukuthi ngenxa Ukuthi yakho. usuvika ngami ngakho konke manje. Ekubeni ubungakazi ungihlalise phansi nami ukhulume nami. Mina bengikwenza lokho ngoba ngibona wena ngathi u-right ngakho. Usukusho manje ukuthi ubungekho right. Angisho ukuthi bengekho right. Yebo khona kuyisa isikhathi bengabi nankinga ukuthi ukwenze lokho. Kodwa mase ukwenza njalo nawe ayi akusabukeki kahle akusakumelekile impela. Ngonxa ukuthi-ke njengoba ngisho ukuthi mina shuthi iphutha lami nje ngakujwayeza ukuthi kwasekuqaleni. Kahle kwasekuqaleni kwangafanele ngivume. Kwasekuqaleni ukuthi nje kujwayele. Ngoba manje nami bese ngiyayisola nami shuthi ngayikwazi ngokwami phela kwangafanele ukuthi ngovumela kwasekuqaleni. Ngoba manje bese kulimaza mina manje ukuthi ngizothi mase nginqaba
wena futhi ozothi wena ngoba nje wena ade ulokhonsha nje ubuhamba phambilini yini le yenza ukuthi manje ugcine ubusuku zengovimba ukuthi ungahambi. Mpemba umama uveza ukuthi awukaze waba nethuba lokuthi uhlale naye phansi ukhulume naye. Why mawukuthi izinto umama ubengazenzi kahle wena as a leader yasekhaya as ubaba wasekhaya indaba ongazi usithatha isikhathi sokuthi uhlale phansi nonkosikazi wakho ukhulume naye? Hayi kushuthi kwenzeke iphutha kodwa ke nanokuthi ezinye izinto noma kuthiwa bengakwenzi kahle ngenxa yokuthi bekhaveka u-anti ebekhona kugcina sekuthi ke vele lokho engikufuna nkosikazi u-anti uyakwenza. Ingakho ugcina mhlawumbe ngingabe ngisazinikeza leso sikhathi sokuthi ke ngihlale naye ngoba futhi kwesikhathi khona apha isikhathi engake ngakhuluma naye ngithi mina hawu mngami awusangi-ayineli nje uthi ukhona u-anti kahle kahle yena zonke izinto besephushela ku-anti ukuthi zenziwe u-anti ngoba ukhona u-anti owumuntu esimholelayo la endlini, ukhona umuntu osebenzayo. Hayi ngigcine sengithula-ke nami ngoba ngifuna ukwanda kakhulu. Yani Mama ingane izoba khona ngoba u-anti ukhulelwe and ingane eyomyeni wakho. Yini esenhlizweni yakho njengamanje? Ngibuhlungu kakhulu. Ngibuhlungu ngento engenziwa ubaba. Ngibuhlungu. Ngize ngathi mhlawumbe kungcono ukuba uphumele ngaphandle ongcono. Hayi u-anti endlini. Khona la endlini. Ngibuhlungu kodwa ngifuna uqamba amanga. Ngibuhlungu kakhulu. Angazi uNtuli, angazi ngempela lento ayenzile noba ubengicabangela noba angazi ngempela, angazi. Manje ingane mayifika uzoyamukela mhlawumbe ukuthi ibuye nayo ibe ngaphansi kophahla lakho ikhule kanye nabantwana bakho? Ngeke ngikwazi sisi. Hayi akwazi phela nkosikazi akwazi. Ngeke ngikwazi. Abayikhuliselele hayi la endlini yami. Cha ngeke phela nkosikazi. Ngeke ngikwazi hayi kahle nkosikazi. Endlini kuzoba khona ezami. Le bazobona ukuthi benze njani. Cha phela nkosikazi athi njengoba sishadile nje wena uyimina. Angihlangani ngale ngane. Baba angihlangani nale ngane. Hayi ngeke lisa umoya nkosikazi ngoba Mpemba angifuni ngisho ukuyibona. angikwazi ukukhulisela ingane entabeni ikhaya likhona. Angikwazi kanjalo nkosikazi angikwazi. Ungifunza yona ke manje baba lengane. Angiqondile ukufunza kodwa phela nkosikazi nawe amaphutha siyawenza ngoba ingane nje kuyela ekhaya kwaNtuli ayikhulele kwaNtuli phansi kophahla lwaKwaNtuli phansi kwemithetho yaKwaNtuli. Ukho ukuthi baba ngasabuya mina kwami wena buyisa uma wengane yakho nengane asenze njalo. Cha ingane ayingene kuyo yonke lento. Ingane ngizoyithatha nje ingane mina lokuma wengane ehambile mina ngibuyise ingane. Ingane sizokwazi ukuthi siyikhulise ngaphansi kosuku la ekhaya. Baba ngiyidingi la ngane kwami. Kanjani? Angiyidingi la ngane kwami. Ngisasho namanje. Angiyidingi. Manje ngokwakho uthini ukuthi mina ngiphumela endlini ngishiye wena la endlini nezingane. Kukwena baba uthi wenze njani? Kukwena uthi wenze njani? Kukwena uthi wenze njani? Kodwa ngithi uyazi ukuthi ingane yamdinga umzali. Ikakhulukazi umzali baba yebo nomama yamdinga kodwa nje nobaba la ezala khona impande zayo. Iyadinga ukuthi ingane ke iyazi ukuba and mina futhi ngiyazi ukuthi ingane ukubona kanye nayo nkosikazi njengoba usuzoba uma wayo omdala nje. esezoba uma wayo omdala. Yebo phela ngithi uma uyena umamkhulu phela ingane izothi mamkhulu kuyena. Imake Mpemba umamkhulu noma uma wayo ingane. Lo ngithi le ngane le engiyithole ngizothi ngiyithole ngaphandle phela izothi mamkhulu kuyena. Isho kanjani No, ukuthi mamkhulu shuthi ngoba unomamncane phela wena. shuthi wena unomamncane shuthi uma wale ngane umganisile manje? Cha angimganisanga mama izothi Uthi ucabanga ukumthatha. hayi ngeke ngithathe isithembu hayi cha angeke ngithathe isithembu. Ngeke ngithathe isithembu. Wempemba uthi kufanele umama azi ukuthi wena naye umunye akamukele ingane yakho. Selenzekile iphutha. Ngenkathi uya kolala no-anti wena ukucabangileni ukuthi nimunye nomama. Yebo ngiyawuzwa umbuzo wakho kodwa ke phela kwenzeka iphutha yebo khona ngisho ukuthi ngakucabanga noma ngikucabanga ngalokho. Ngenza nje iphutha ke nami lokho ke. Lapho ke ngiyazisola ke ngalokho ke ngiyavumbela ukuthi ngalenza iphutha kodwa phela ke sekwenzekile ke sekuvele asale sesisakhela phezulu kwaloko leli phutha elikhona.
Yeah, mhlambe mama Ntuli, before sijampe mama ukuthi siyeni ekutheni umama uyayimukela ingane noma ayimukelini. Njengamanje umama uthatha imithwalo wagoduka. Ngicabanga Uyabuya ukuthi isigaba sokuqala sokuthi uyamamukela yini ubaba uNtuli. Angazi ngithini. Ngibhlungu kakhulu. Ngibhlungu kodwa egcine nomnyeni wami. So ngamanye amazwi i-pain onayo ikhona kodwa ithotshiswa ukuthi umyeni wakho uyamthanda. Okusho ukuthi usangamxoleli ubaba uNtuli ngalesenzo. Usazokwazi ukubuye usubmit ngoba into ithi sokhulu if umuntu umxolela kufanele kudlule. Awukwazi ukumxolela bese ubuye umbalela amacala asebenzile. Futhi uma ukuthi uthi uyadlula uyabuya kwakho vele uyazi ukuthi uzosubmita fully phansi kwe-leadership yakhe ngoba useyinhloko yakho. So ilokho esifisa ukuthola namhlanje ukuthi are you willing to give it a second chance? Usazokwazi ukumnikeza leya respect, usazokwazi ukumthobela ngaleya ndlela. Yeah. Wonke ama-duties akho kuba unkosikazi awuzothi angipheki namhlanje ngoba namhlanje ngikhumbulile ukuthi wena ukhulelisa u-anti. Mhlambe before umama uNtuli aphendule mama bengifisa mhlawumbe sinikeze umphemba kuqala ngoba umama uNtuli akwazi ukuqhamuka ethi uyaxola Engashiyo ukuthi uyaxolisa. Yabo mhlawumbe umphemba yena wrong bakhe ababoni ake sizwe inhliziyo yakho ukuthi yena ufisani njengamanje uthini ufisani njengamanje. Cha nkosikazi mina engifisayo bengifisa nje ukuthi siqale phansi umshado wethu sibuyile simini yebo khona noma ngeke kusafana ngiyavuma ngilenzele iphutha agcina manje sinakho segcina uanti eseyikhulelwe. Ngiyakuthembisa nkosikazi ukuthi ngeke kusaphinda kwenzeke lokho. Ukhumbule phela sinanezingane okufanele sikhule phansi kababa nomama. Akwazi ukuthi izingane zingakhula abazali behlukene kodwa sikhona siphila futhi sayashada. Ngiyacela nje nkosikazi ukuthi sizama ukuthi sikhulise izingane ndawonye sivuselele umshado wethu noma kungelula kuwena. Kodwa nje ngiyacela ukuthi uzame ukwehlisa umoya uhambe nokwenza umhlaba uzojwayeleka. Nami ngiyakuthembisa ukuthi ngeke kusaphinda kwenza into efana nale. Kukho konke nje ukucabanga ukukhumbula izifungo zethu zomshado. Ngiyakuzwa baba kodwa ayi inhliziyo yami uyikwazile. Hayi ungizwisile ubuhlungu. Bengingayitsheli. Ungizwisile ubuhlungu. Mhlambe ekuhambeni kwesikhathi ngizoxola ngibuye endlini. Ngiyakuthokozela lokho kodwa ke ekuxoleni kwakho kodwa ngicela wazi ukuthi inkosikazi ukuthi njengobaba wengane leya ngizoba khona empilweni yengane kodwa ke ukuthi izohlala nathi noma cha lokho siyobe sikhulume ukuthi sizogcina senze kanjani. Kodwa ukhumbule ukuthi phela ingane noma isile ezintabeni kusho ukuthi kuzongiphoqa ukuthi manje mina ngiphumele endlini yenganeni. Lokho futhi angeke kube kuhle kuwena. Ngoba phela namfathi ingane ngiyazi njengobaba naye ingazi ingane. Ngizocela nje ukuthi inkosikazi ukuthi na kodwa ke ake siqale silungise indaba yoxolo yengane sobe siyibona senze njani ngayo. Ngiyakuzwa. Yeah. Ku-tense. Yeah, kuthense kakhulu, kuthense kakhulu. Lento engane mama uNtuli nawe mama into eyinkinga yokuthi mphemba uma ingane iqhamuka ibala njalo emqondweni Izobe kamama wakhe isikhumbuzo. izobe isikhumbuzo so ukuthi Kwake kwenzeka. wenza ukuthi no-anti osisizayo yabo. At the same time kodwa mama uNtuli ingane yona inalo icala. Umuntu onecala Ubaba. So Umuxolela umukela ubaba. Nengane. umukela ubaba kuyena owonile. Umenzi. Ingane ngonanga ke yona. Angiyamukeli kodwa ingane. Yeah. Is it better mama uNtuli ukuthi ubaba asuke la aphinda ohlangana noma wengane ukuze abone ingane akuzovele esibili?
Angazi kodwa mhlampe ngizoqala ukuhamba isikhathi ngithi mhlampe ukubhodla noba ngithi ukuthi kancane kodwa leya ngane angiyidingi phansi kophahla lwami angiyidingi. No, amaphapha phezulu. Angiyidingi. Yeah. Ngicabanga ukuthi kuncike kakhulu kuMphemba ekutheni uMphemba aphaphathe inkosikazi wakhe. Qala kulunga ubudlelwane babo kahle. Then emva lokho bese ingane ke yayicelela ukuthi ibuyize ekhaya. But nawe Mphemba musu kuba nokuthi kufanele inkosikazi uyamukela ingane. Kufanele kube isicelo lesi uyindlale kumkakho ngoba egcineni kwakho konke futhi awuthanda ukulanda ingane uthi ayize la ekhaya yena engavumile enhlizweni ngoba kwesinye isikhathi yena uzoba i-step mother esibhodlela enganeni yabo agcine ekhiphi engayakhe eyikhiphele ingane. Ziningi ingane ezikhule kabuhlungu zikhuliswa i-step mother ezayilimele kodwa zamukela izingane zingafuni enhlizweni yazo. So if uMaMtuli esafile ukuthi lengane ngeke imukeleke Mphemba mulinde bese wenza inhliziyo yakhe izibe right. Kuncike kakhulu kuwena. Yebo, hayi ngizwa kahle impela. Esingakucela nje kumama ukuthi ngoba ingane uyazi ukuthi ikhona mhlambe kube khona ama-arrangements ukuthi ingane iyondleke ngoba phela njengoba ikhona kufanele iphile. Then enye nenye singabe siyibone kodwa ngicabanga baba uNtuli leyo kufanele kube yinto oyicelayo nje manje ukuthi nje ingane izofika kufanele ifike ikwazi ukuphila. Akufanele ingane iswele into yokudla iswele into yokugqoka ubaba wayo ekhona as much as ingeke ize ukuzohlala phansi kophahla lakho but siyasikhulekela leso sibusiso ukuthi angidingi yebo iyangithunuka kodwa ayondleke. Hayi kulungile inkosikazi shuthi inkosikazi ingane iyozake nje ngokuzovasha ngaleso sikhathi. La esitheni siyondleke ngicabanga ukuthi mhlambe nawe usuyongenelela lapho mhlambe mina into eziningi sengiyoyishiya kuwena ukwazi ukuthi uxhumane nawe umama wengane ngoba mina ngeke ngikwazi ukusondela kuyena ngoba mhlawumbe uzogcina sokubala lapho kuthena ungangethembi futhi angazi ukuthi ungazizwa kanjani lapho. Baba ngithemba usukungifaka. Phela ngithi sishadile inkosikazi la mina nguwena wena uyimina. Baba ngiyaphinda ngithemba usukungifaka. Zondlela ingane yakho le ungangifaki. Manje ukuthi ngidla ingane le uzokwazi kanjani ukuthi ngisaxhumana nomama? Yebo nami kufanele kube i-social ekhuzayo phela kodwa ngicabanga ukuthi ezinye izinto kufanele ukuthi nawe ngikutshele phela ukuthi sekukwenzeke kanje kwenzeke ngoba ngeke ngikwazi ukuthi-ke nenze izinto ngingakutshelanga. Kwanaye loya mama wengane loya uzobona ngathi manje mina ezami lezi ngane la emshadweni uziphila kangcono ngoba nakho mina ngihlala nazo le yakhe ayilokhu ngicela mhlawumbe igciniselwa nawe. Ay sizobona baba usikwenzakalana. Kuzobonakala kodwa nje okwamanje nalengane lento esikhulumayo nayo iyangithunuka kakhulu. Akubaluleke kakhulu ngiyakubona kwengane sobuye siyikhulume yengane sobona senyozwa ngathi uthini ngengane kodwa nje engibe ngocela mina bengicela izama silungisa umshado lo obhidlikayo sibile siqale phansi nkosikazi ngiyazi ukuthi ngonile ngilenzile iphutha nawe kodwa ke ngibuye ngosola phela ukuthi nkosikazi nawe ubungasangenzi njengendoda angeke sama ke kulokho ke cela nje ukuthi siqale phansi silungisa umshado ke wethu kanye sikhulisa nezingane zethu lezi ezikhona. Ngiyakuzwa Ntuli kodwa ke ngoba umnyeni wami ngiyakuthanda ngicela ukwehlisa nje umoya silungise ngibuye nami ekhaya ngoba ngiyakuthanda umnyeni wami akukho engizokwenza kumele ngibuyile kwami angithi nje ngiyakuxolela. Ngizwa la kulendlela uthando lukhona akunothando indlela ikhona. yona le Mama uNtuli kodwa ngiyanicela bafowethu as much as soqhubeka sixoxe lenani even after uhlelo kodwa ngiyafisa ke sithi kancane la kuzodingakala ukuthi kube khona i-communication ekhona ngenxa yengane
and mama uNtuli uzoba happy yini ukuthi ubaba akhulume noma kangani. aqhubeke akhulume no-aunt, okanye mhlampe kukhona indlela esenhlizweni yakho ofisa ukuthi izinto zenzeke ngayo, okanye wena baba uNtuli yini ongayi-advise mhlampe indlela engcono, ngoba angeke ngiqambele amanga Mphemba. Mina nje ngime eceleni, I don't think ku-advisable ukuthi wena ulokhu uqhubeka uxhumana no-aunt. Yiphi mama uMphemba mhlampe into onayo enhlizweni yakho ofisa ukuthi, ngoba i-communication iyadingeka ukwazi nje ukuthi ingane injani, ingane idingani, iyadingeka leyo communication. Uma sekunje sefanele ngivele ngehlisa umoya. Okusho ukuthi mina ngizoxhumana no-aunt. Okay. Ngoba angisafuni bona baxhumane. Uma sekunje sekumele manje ukuthi ngehlisa umoya. Akukho engizokwenza, kumele ngixhumanile, kumele ingane idlile, kumele ingane igqokile. Hayi mbokodo. Hayi. Mbokodo. Ngiyajabula manganjalo. Ziyawina ezakaNtuli namhlanje. Mphemba, nangu umkakho uyakhuluma. Hayi ngakujabulela lokho nkosikazi, ngakujabulela kakhulu ya. Kulungile okunye kungesengiyokuyekela kuwena webusuxhumana nengane. Ngoba ungogcina ungasangethembi makuthi mhlambe gcina usekuba yimina engihamba ngemumva. Lokho gcina futhi umshado wethu sowubuyisela emumva, kade mina bengifisa ukuthi uqhubeke umshado phambili. Yeah. Hayi ke. Namhlanje i-love story yethu siqeda on a high note. Yes. Bathe kiss and make up. Nkosi ya. Bavuselela amavazo athi kodwa myeni wami ngoba ngiyakuthanda. Awuvela umbamba uMphemba lapha ngesandla esisodwa nje ngale. Ngale sesingala Mphemba, ngale sesingale ubamba imaphi, umbambe nje kanjalo. Oh yes. Nazo. Ay yazi. But Mphemba, ngifuna ukuthi mfethu, ngifuna ukuthi wena ezindoda angakasho udedelana niqhubeka nibamba. Lento phela funakala ilunge bafowethu. Cha manje. Ngithi mina Mphemba kuwena ezindoda mfethu, kubalekile ukuthi ube leader. Yeah. Awuthuli ekhaya nento ongayithandi. Yes. If ubona into unkosikazi wakho ongayithandi uyayikhuluma. Into efana na kuwena mama. Uma ubona into ongayithandi kuphana wakho uyayikhuluma. Yabo, awugcini nawe wenza wrong ngenxa yokuthi kunezinto ongayithandi kuphana wakho. So Ntuli, as umuntu wesilisa uyi-leader lapha ekhaya, uma umkakho enza into ongayithandi, hlala phansi nomkakho umbonise nilungise leyo nto. Yabo. Okwesibili mfethu, ngizwa ulokhu ubuya njalo umkhumbuza ngezifungo zomshado. Lapha ezifungweni zomshado kunezinto ezintathu nje ezibaluleke kakhulu ekufuna uyikhumbule nawe. Eyokuqala ithi ngizokuthanda. Yeah. Yes. Uthando kwelisho ukuthi awuzomkhalisa, awuzoyilimaza inhliziyo yakhe. Yeah. Yabo. Eyesibili ithi mfethu ngizokuhlonipha. Uzomhlonipha ngisho engekho phambi kwakho ngoba uyamthanda. Bese yokugcina esithathu kulezi zinto ezibalekile ezo-3 ngisho ithi ngizothembeka. Kusho ukuthi ngisho ngenza wrong upartner wakho ngoba wena wafunga, ngoba uthe kunezifungo zomshado. Uma uyihlonipha izifungo zomshado, hlonipha nalesi sithi ngizothembeka. Yebo le nto. Ebese mama uMphemba kunento sisiwami engicela ukubonga ngayo. Eyokuqala ukuthi noma ngathi umyeni wakho usonela ngasi, yabona leyo nto ikhombisa inhlonipho esayidini lakho, ukholiseke kahle sisi. Engifisa kodwa ukuqaphele next time ilokho ukuthi uveza ukuthi wena ubuthi uma ukhona ekhaya bese uyamsiza u-aunt. Akuwena ekufanele usize u-aunt, u-aunt ekufanele asize wena. Yabo. So akuwena osiza u-aunt osiza wena. Izinto ikakhulukazi ezithinta umyeni wakho nezithinta ikamero lakho, u-aunt akangeni kuzona. Wena ongena kuzona, then u-aunt ebese esiza wena. Hayi siyabonga. Yeah. I think enjalo. Ikhona nje lokho mama uMphemba ukuthi masiba no-aunt, o-aunt basuke bezolekelela thina. Meaning ukuthi makufanele kuphekwe, let's say ubuya ngo7 endlini. Anti ngicela ungqobele uanyanisi, ngicela ungikhiphele inyama efrijini. Wena ufikisa i-defrostiwe inyama usuyayipheka. Not ukuthi wena uyaqoba u-aunt uyapheka. U-aunt ulekelela wena. Wenza impilo yakho ibe ngcono. Anti mina ngizowasha. Kodwa ngizokwazi ukuvuka ekseni ngineke. Sengicela unginekele ungithulele.
ungazi ayini ezeyingane kodwa ezomyeni wami ziyeke ngizozayinela. U-anti uzokwenzani impilo yakho ibe ngcono. So lokho ngiyathanda ukuthi uqaphele futhi ube nama-boundaries. Thina sakhula kuthiwa umuntu wesithatha akangena ekamereni labantu abashadile. Ngisho ngabe ukuthulelile iwashingi. Yes. Ubhaskidi ushiya phambi komnyango Yes. ngoba akangeni. Ikamero labantu abashadile, it's a sacred place. I-altare lela elingcwele ekufanele nihloniphe nobabili, kungangeni nanoma ubani kulona. Into edala ukuthi imishado yethu ibe vulnerable esikhathini samanje ichitheke kalula ukuthi we are so comfortable with wonke umuntu. Sithemba size sivaleka amehlo. Even your own sister akakwazi ukungena azazangena ekamereni lakho. So lokho osokwenzakalile sikuthathe njengesifundo sokuthi sikwazi ukuthi sifundise nabanye ukuthi ikamero lakho nje. Ingakho thina sasikhula mhlambe you will remember ikamera labazali lalikhiwa. Kwakulona lodwa ikamera elikhiwa. Lalingakhiwa ngoba kukhona into ezotshontshwa noma kukhona into ezolahleka, but kwakukhiyela ukuthi akungangena noma ubani ozongena la ungazi uzoshiya sihlamvasini la ekamereni. So u-anti uwumsizi wakho, Yes. not ukuthi wena uwumsizi ka-anti. Yes. And protect umnyeni wakho. Umnyeni wakho akavikelwe wena. Abantu besilisa they are weak. Abantu besilisa thiwani ba weak emehlweni, ba weak ngokubuka. Thina si weak ngokuzwa. Wena ungabona ngenzeki lutho until kuze kukhulunywe something. Bona kungangashiwo lutho. But ngokuthi ubonile khona into eyenzakala emqondweni wakhe. So protect your husband. Umprotect kanjani uhusband wakho? Mark your territory. Akuyena ozosho ukuthi ngiganiwe mina. Wena ozostanda in front of your husband ukuthi kungabi nanoma ubani ofinyelela kuyena kalula. Not by you bullying people around, but abantu abazi nje ukuthi mangifuna ukuya kubaba uNtuli ngizoqala kumama wakwakhe loya mama. Kugcina sekuyihlaya nje endaweni ukuthi loya mama ngeke phela uzumthinto ngomnyana. Yeah. That is how you mark your territory, because lesi sihlalo hlezi kusona iqiniso lithi baningi abafisa Ukuhlala ukungena. kusona. Ababona futhi ukuthi they can do a better job than you. So okwakho just to make your life easy, umshado wakho ube easy, mark your territory. Yazi nje ukuthi unama boundaries kuwona wonke umuntu ukuthi la siyadlala kodwa la siyagcina. Elokho nje mina engingakusho. Yeah. Ngiyabuzwa sisi. Ekushona njalo mama Ntuli akukho esifisa ukuthi uyisole ngakho ekutheni mhlambe khona wrong owenzile. Ezinye izinto bafowethu empilweni zisehlelela ukuthi sifunde kuzona ukuze ngakusasa senze kangcono. Cela uqala ngawe Mphemba, mhlambe khona ofisa ukusho kusenhlizweni yakho. Hayi okwamanje akukho kusho, ngabonga nje ithuba ukuthi ngigcine ngifikile la ngikwazi ukuthi ngihlangane nomngami ebese sidukelene naye. Ngiyacabanga futhi ngiyamthembisa ukuthi hayi ngizokwenza kangcono kuna sekuqaleni lokho bengikwenza. Yebo. Mama Mphemba. Awakho kugcina. Sengizobuya ekhaya baba. Lokho Ngiyajabula ngiyakuthembisa. Ekhaya lethu selizoba nale mfudumalo kade linalo. Hayi ngiyajabula ukuzwa lokho nkosikazi. Hayi. Babukeli be-Black Life TV sibonile ke namhlanje ukuthi sikwazile ukuthi si-wrap up with the conclusion enhle enentokomalo. So we're going to be helping with umndeni wakwaNtuli with counseling sessions ukuthi umama akwazi ukuphola and activities and exercises azobasiza ukuthi baphinde bakhe ubudlelwano babo kubuye leya trust, because ukuphuka kwe-trust emshadweni can really ruin a lot of things. So ilokho nje ukuthi umndeni wakwaNtuli usiko besebanani on your journey nisalungisa umshado wenu nize nifike kwi-honeymoon phase again. Yeah. Siyabonga. Mhlambe ake sichazele nje nababukeli ukuthi nawe uma unenkinga obhekene nayo mhlambe ebudlelwaneni bakho usuzowa decide ukuthi uyashiya ekhaya lakho uyahamba, wamukelekile ukusithinta la ka Black Life TV, usondele ungasi-emailela udaba lakho, usondele uze la. Inhloso yethu kakhulu akusikona ukujaja abantu nokuhlulela abantu, kodwa inhloso yethu kakhulu ukulekelelana sakhisane amakhaya ethu. Bafowethu uma kwakhiwa ke fanele si-understand day one ukuthi kuthathwa isando, kuthathwa isipikili, kuthathwa ukhonkolo, kushawe. Kwesinye isikhathi uma kwakhiwa akubi mnandi, mekwakhiwa kusmile. Inhloso yethu kakhulu akusikona uku-entertainana kodwa ukuthi sakhanene. Uma nawe unodaba office ukuletha la ka Black Life wamukelekile, nansi email la ngezansi ungasithumelela udaba lakho, so jabulela kakhulu
kakhulu ukusizana nawe. Ungakhohlwa ke mbukeli wethu omuhle, indaba enkulu mhla 27 if ufisa ukuyogeza izimpande zama-Afrika zikulethela uhlelo lokuthi uhambe uyogeza 200 rand kuphela imali ye-transport. Wamukelekile ngisho ngathiwa ukuyiphi indawo. Asibonge nje kakhulu umbukeli wethu omuhle, ithuba nesikhathi osipha lona ukulalelana nawe, ukuhloniphana, ama-comments esiwabonayo sakha kakhulu asithokozisa abafowethu. Asibonaneni nakanjani ngesikhathi silandelayo. Siyanithanda kakhulu. We love you. Thank you so much. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black